Now uma ngabe sifuna ukwenza kanjalo siyasuka ebantwini. Themba lethu asikubeki kubaba. Siyedlula. Asibheki kwabaphansi. Ngoba nabo bavela kuNkulunkulu. Kodwa sibheka kwaphezulu. uNkulunkulu adalile izinto zonke. Wathi phezulu. Izulu lihlalo sakhe sobukhosi. Wandisa ubukhosi bakhe. Kangafuni ukuthi kuphelele ezulwini. Ngoba izulu alibonakali ngamehlo enyama kodwa khona. Futhi nabantu abasezulwini ababonakali. NoNkulunkulu uqobo ungumoya. Wathi uNkulunkulu wathi ngifuna ukudala uNkulunkulu noma onkulunkulu abazobonakala la emhlabeni. Ngenze nomhlaba obonakalayo. Amanye amazwi uNkulunkulu uya-extend ubukhosi bakho ubu-extendele emhlabeni ngabantu abadalwe nguwe. Uzidalela wena, ufuna bafane nawe, bafuze wena, bapuse phezu komhlaba wonke. As the Bible says. iBhayibheli itsho njalo. uNkulunkulu usho njalo. Ke Modimo a tsho njalo. Angazi ukuthi Ha ke tsebe kwenzakalani. ho etsahalang. Kodwa bekufanele ukuthi wherever sifika khona we dominate. Tsamayang teng re a busa rona. Sithi uma ngabe usemsebenzini Haebane o le mosebetsing, noma ungenawo ama-qualifications la o sena di-qualification, kodwa kufanele bethi uma bebheka bathi mara tlamehile ha ba o sheba ba re you deserve. o deserve. Uma befuna isolution Ha ba batla bathi solution, bayaqalaza ba bathi re ba sheba, tlamehile ba re khona esingakuthola ho kulo. teng hore ka o tholang hona. Angazi bona ngizwa A ke se kapa la nkutlwa na. ngikhuluma nabantu Ke bua le batho abayimisela ba ukubuyela back ikemiseditseng ho kgutlela morao to God. ho Modimo, Bakhumbule ukuthi ba hopole hore siwumfanekiso re kaNkulunkulu. setshwantsho sa Modimo. Abangafani nabantu bonke kodwa bona banegama ababizwa ngalo lokuthiwa bangabantwana bakaNkulunkulu. Ayangazi ube yangizwa. Ngithi mina bangabe kudingeka isolution solution kufanele bebethi mabethi babheke tlamehile ba re ha ba sheba hayi ngathi nako ba ngasiza re ena ke yona na tla re thusang. nawo i-problem Jwale bothata kufanele into ebawufakazi. tlamehile e be ntho e bang